ngiyahambisana nabaqashi Mhm. ukuthi bakubheke ukuthi uziphethe kanjani. Yeah. Ngizokwenzela nje umzekelo. Uma kuwusomabhizinisi noma kuyiciko elivelele Yeah. bese liphosta umsangano, liphoste into esingahambisani nayo. Ithina ma-followers akhe esizobe sesihamba phambili sithi akalahlekelwe ama-sponsors. Esizobe sesihamba phambili ukuthi akalahlekelwe izinto lezi ezimenza aphile abe right. Bese kuthi lo ofana nomncwango ongaziwa bese kuthiwa kuyena akabekezelelwe. Ku-wrong ukuthi kubhekwe ifoni ukuze aqashwe. Kodwa uKhini Shandu sikwazile ukumcindezela ngezinto ayiphostile. Kodwa mina mangumncwango ngizophoqa ukuthi no umqashi u-wrong. I-social media irepresenta i-thinking capacity yakho. I-social media. I-social media representa i-thinking capacity. Uma uMaNgcobo eposta, mina ipost yaMaNgcobo angibuki ipost. Ngibuka ukuthi uMaNgcobo ureflecta kanjani ngale post ayivezile ngoba i-relevance ne-common sense sizoyenza ngokubuka i-level ye-maturity yomqondo kaMaNgcobo ngepost ayipostile. Angazi noma ngiyibeka iyazwakala.